Sanibonani ekhaya lamaphupho. Uma umusha, sicela u-subscribe kule channel ukuze ngokulandelayo izosheshe ifinyelele kuwena ividiyo. Osibuzile lapha kwi-comment usibuze ngokuphupha isitimela, ukuthi isitimela uma sisephusheni okanye nawe usibona okanye siyadlula sidlula ngomzila, lokho-ke kubika ukuthini. Uma unombuzo uyakwazi ukuthi usi-WhatsApp-e kwinombolo ebhaliwe. Ikhona incwadi yamaphupho, ikhona insipho yobulongo R100, iyasiza ukugeza idlozi, ivula inhlahla, uthandeke, uthole umsebenzi. Kuningi nje esiza ngakho namanye-ke ama-products. Mina ngizobe sengizwa ngawe ukuthi ikuphi okudingayo, bese uyangi-WhatsApp-a kwinamba ebhaliwe. Ake singene kulolu daba lesitimela. Uthi ngabe kuchaza ukuthini ukuphupha isitimela sihamba emzileni waso? Abanye-ke kuyenzeka-ke bephuphe bebhekane bebhekene nesimo esikanje, uthole ukuthi ugibele isitimela, isitimela sihambe eceleni komzila noma isitimela siyay'hambela. Kahle kahle-ke uma unephupha iphupho lesitimela njengoba ngisho kumele ubheke isimo ukuthi lelo phupho likusiphi isimo. Ngabe wena ujabulile, ngabe kunenjabulo? Isitimela-ke futhi singasho ibhokisi lomngcwabo. Uma kade wagcina-ke nokugoduka leli phupho lisho ukuthi-ke goduka uye ekhaya. Umzila uyindlela eya ekhaya, njengoba ngisho ukuthi umzila isitimela lihamba emzileni kushuthi umzingela, umzila uyindlela eya ekhaya. Ngokwedlozi lesitimela kahle kahle nguwena. Nguwena kahle kahle osuke kumele uhambe uye ekhaya. Uhamba ngomzila wedlozi kahle kahle. Abanye kuyenzeka uthole ukuthi uyahamba uyothwasa. Leli phupho ukuphupha isitimela-ke siphuma kujantshi kungachaza ukuthi uzobhedelwa izinto uma uqhubeka ngendlela ohamba ngayo noma owenza ngayo izinto. Kwesinye isikhathi kusuke kuwukuthi-ke idlozi liyakuxwayisa. Njengoba isitimela siphumela endleleni nje siya eceleni, idlozi lisuke likuxwayisa lapho ukuthi hheyi lungisa izindlela zakho kukhona okungahambi kahle. Uma-ke nawe unombuzo usungasibuza kwi-comment. Ngicela futhi u-subscribe ukuze ividiyo uma ngiphosta elandelayo isheshe ingene kuwena i-notification. Ungasilandela-ke kuzo zonke iy'nkundla zokuxhumana, ku-Facebook naku-TikTok sichaza amaphupho. Ku-WhatsApp siyatholakala nama-products ney'ncwadi zamaphupho zikhona. Usi-WhatsApp ngokushesha .